and the trophy. Okay, team lemnikeze nje babusangweni officially uze ngaphambili neteam yonke ngemuva. Ngizizwa ngijabulile ngiproud ngeteam yami ngiproud ngomsebenzi omuhle. Yebo mfethu. Njengoba bengishilo mfethu ukuthi sizohlangana kuma final. Akwenzekanga, there had to be a winner mfethu. Ngenxa yokuthi igame ibinzima besidlala ke nomkhabe sesihlale sidlala nabo njalo. Ngishilo ngathi sike sayidlala le tournament sadliwa ku final. Sidliwe kuma penalty abafana bazamile kakhulu. Kodwa ke ake ngithathelele ithuba mfethu ngibongele umhleli wale tournament nomuntu eqanjwe ngayo uSiyabonga Sangweni. Inhle kakhulu le tournament, ngiyafisa ukuyibona indlondlobala, inhle kakhulu. I hope next time izoyithola imarketing efanele. Ungayibuka uyeye kodwa ikwelinye izinga uyibona ngoba usuphakathi and bayasenza sizizwe ngathi ukuthi sikwelinye izinga. Sibonga kakhulu, akukuncane ngoba besingeke sicoshe phansi. Siyabonga mfethu. Sengaqala sicela ukubingelela kakhulu kubalandeli abafundi othisha omkhulu ukuthi asiphi ithuba lokuthi sikwazi ukudlala. Siyabonga kakhulu ukudefend ilokuzana championship akukho lula, but siyabonga kumningi kusinikeza ithuba lokuthi sihambe siyodlala nezinye izikole sibonakalisa ukuthi ine sinayo ngaphandle kokuthini. Kuyi Siyabonga Sangweni Foundation siyabonga kakhulu, siyacela ingapheli ilokhu ikhona nje tournament sikwazi ukuexpose labafana abancane bekwazi ukuthi bedlale beze befike emazingeni aphezulu kakhulu. Wonke ama supporters wonke ama sponsors ama founders siyabonga kakhulu. God bless.